Ngike ngathanda kwangangisebenzela, ngaluthwa uthando mina bedlalela. Ngike ngazibonisa ukuthi nami ngifanele ukuthandwa njengabanye abakhothandweni. Yeah, ngike ngathanda kwangangisebenzela, aluthwa uthando mina bedlalela. Ngike ngazibonisa ukuthi nami ngifanele ukuthandwa njengabanye abakhothandweni. Uthando lami likalelwa isikhathi kusuka manje ngeke ulithole lonke. Ngafunda isifundo ngale nkathi beluthi inhliziyo belithatha lonke. Benginokuthanda abantu kakhulu ngibabeka phambili kunami bo. Manje kuphelile konke lokhu isikhathi nothando kubuyela kumina konke. Hayibo mina ngiyala ngeke ngeke bokete. Yeso sitimela nagcina ngisigibele sesaba yi-past tense. Imithwalo eminingi ngiyihlehlele ngoba ngifuna ukuhleleka. Angifune lutho luzongikhaphela emagcekeni wokulutheka. Muza ngimina ngicela uyibheke, muza ngimina ngicela uhleleke. Bazi ukuthi ngiqhamuka kuqala kunawe wena uyalandela. Ungakhululeki kakhulu wazi nesikhathi siyakushodela. Ubuhlungu bokuthanda ngalena kokuthandwa ngiyabazi bungishodela. Ngike ngathanda kwangangisebenzela, ngaluthwa uthando mina bedlalela. Ngike ngazibonisa ukuthi nami ngifanele ukuthandwa njengabanye abakhothandweni. Yeah, ngike ngathanda kwangangisebenzela, aluthwa uthando mina bedlalela. Ngike ngazibonisa ukuthi nami ngifanele ukuthandwa njengabanye abakhothandweni. Nami ngithanda kakhulu, inkinga yami ngithemba kakhulu. Yazi ngithanda into yokuthi ngibeke ithemba lami komunye umuntu, kodwa kuyalazi nesithunzi uma lifika kumuntu lifike limenze isithutha. Nami ngithanda lento yokuthi yelele ngithande kakhulu. Thanda uhawu kahle unesithunzi, ingane yami manje iyavuthwa. Dala ungithusa ngikubuka mina manje ngeke wethando ngiyakuthuba. Ngcono ngeke ingqondo ibuse, mhlampe yona ngeke ingithuse. Uthando nesikhathi mangikubuyisela kumina ngiyazi ngeke kwangithusa. Iningi labantu engabanika inhliziyo yami ke bona bahluleka. Iningi labantu engabaphakela uthando lami ke bona balikhaphela. Balikhaphela lena emeveni ahlabayo lapho uhlala khona enginohluleka. Angabe ngijuba lento ngicela ningangigxeki ngoba ngike ngathanda kwangangisebenzela, ngaluthwa uthando mina bedlalela. Ngike ngazibonisa ukuthi nami ngifanele ukuthandwa njengabanye abakhothandweni. Yeah, ngike ngathanda kwangangisebenzela, aluthwa uthando mina bedlalela. Ngike ngazibonisa ukuthi nami ngifanele ukuthandwa njengabanye abakhothandweni.